Sanibonani bantwana. Namhlanje ngizonifundela indaba yezilwane ezazingafuni ukusiza inyamazane. Igama lami nguMpilo. Le ndaba izonisiza ukuthi nibe ngabantwana abahlakaniphile nabawusizo emakhaya. Kwakukhona indlovu, kukhona imvubu, idube, nemfene, indlulamithi kanye nenyamazane. Babehlala ndawonye esiqiwini. Ngelinye ilanga inyamazane yahamba yaya ezilwaneni yathi kuzo, "Ngifuna ukwenza idili elikhulu lapho khona sonke ngifuna sithokoze. Angazi noma ukhona phakathi kwenu ongakwazi ukungisiza. Sihambe siyokumba obhatata sibawashe." Kwaqala imfene yathi akusimi. Kanjalo nedube lathi ngeke ngikwazi nami ukusiza. Nendlulamithi yathi nayo ngeke ngikwazi ukusiza. Nendlovu nayo yathi angeke ngikwazi ukusiza. Kanjalo nemvubu. Yayisithi inyamazane kulungile. Ngizohamba ngiyowenza lo msebenzi ngingedwa. Emva kwesikhathi esithile yaphinde yabuya inyamazane. Yazocela futhi ezilwaneni ukuthi ukhona yini ongakwazi ukungisiza sihambe siyocosha amakinati. Zaphinda futhi izilwane ngazwi linye. Zathi ngeke sikwazi ukukusiza. Yathi inyamazane kulungile. Yahamba futhi yayokwenza lo msebenzi wokuqoqa amakinati iyodwa. Emva kwesikhathi yaphinda futhi yabuya. Yazocela izilwane. Yathi ngiyacela manje ningisize sihambe siyothola izinhlavu zekhofi ukuze sikwazi ukuphuza ikhofi edilini. Izilwane zazingazimisele nhlobo ukusiza. Zaphinda zasho futhi ngazwi linye. Zathi ngeke zikwazi ukuyisiza inyamazane. Noma inyamazane yathi kulungile, ngiyahamba ngiyowenza lo msebenzi ngingedwa. Yayingajabule ngenxa yokuthi wayengekho oyisizayo. Yaphinde yabuya inethemba futhi. Yazocela ezilwaneni ukuthi ukhona yini futhi ongangisiza sihambe siyokukha obhanana. Kakhulu wena mfene, ngoba wena uyawuthanda ubhanana. Lo msebenzi ngicabanga ukuthi ungawuthanda. Yaphika imfene yathi cha, ngeke. Angeke ngikwazi ukusiza. Kanjalo nezebra lathi ngeke ngikwazi ukusiza. Kanjalo nemvubu, nendlovu kanye nendlulamithi. Ngaso sonke isikhathi inyamazane mayiza izocela usizo kulezilwane, zihlala njalo zithi ngeke zikwazi ukungisiza. Zikhetha nje ukulala phansi kwezihlahla o zihambe ziyobhukuda. Emva kwesikhathi unyamazane wakhona ukulungisa idili laba lihle. Wayeseyake ezilwaneni wathi ukhona yini ofuna ukungisiza sidle ukudla engikulungisile. Zavumela phezulu zonke zathi yebo siyafuna ukukusiza, yebo siyafuna ukukusiza. Yathi inyamazane cha, ngeke kulunge. Ngizodla ngingedwa ngoba akekho kunina ongisizile ukulungisa. Umsebenzi onzima nguwenze ngingedwa. Ngakho-ke ngizothokozela lesidlo ngingedwa. Izilwane zaphatheka kabi ukuthi azange zimsize unyamazane. Wawenza yedwa umsebenzi onzima. babe namahloni bacela kunyamazane ukuthi siyacela
usixolele. UNyamazane ngoba wayenenhliziyo enhle nothando, wabaxolela, wayesebamema ukuthi beze bazodla ukudla etafuleni. Kusukela kuleso sikhathi izilwane zafunda ukubaluleka kokuthi usize mawucelwa ukuthi usize. Kanjalo nani bantwana, manicelwe emakhaya ukuba nisize ngokuthile, ningagolozi kodwa nihambe niyosiza. Lithi iBhayibheli, othembeka kokuncane uyothenjwa nangokukhulu. The more uzifundisa ukusiza kokuncane, uyokwazi ukwenza okukhulu ngelinye ilanga. Asisize emakhaya. Nisale kahle.